Kungani uShembe angayidingi izinja? Leli sonto li-spiritual lisebenza ngey'ngelosi kakhulu. Inja wayo umsebenzi ukukhonkotha into engalungile engena ekhaya egcekeni. Isilwane esisensayo esizwa nangamadlebe ukuthi ini iqhamuka ngakuphi bese ikhonkotha ngakhona lapho noma ibona isipoki imimoya emibi ebusuku iyakhonkotha inja ngoba iyabona into engale engabonwa umuntu. Noma zifika kuy'ngelosi zigaxela kwesifanayo. uShembe uthe njalo ngo-6 asithandaze ntambama, asithandaze ngo-12 ebusuku, asithandaze ngo-9 ekuseni. Wathi ngenkathi uthandaza bese kufika iy'ngelosi zisibhale nga-1 by 1 nga-1 by 1. Uma ukuthi awukho indaba yakho kubhalwa laba bakhona bese ziphindela emuva la zisuka khona. Wahamba isikhathi wathi ubaba u-Isaiah Shembe umuntu akayingenisele kwakhe inkonzo. Bebeyingenisela kwabo inkonzo umuntu kwakhe kanti bona bafuya izinja. Zithi mayifika lezi iy'ngelosi zizobabhala amagama zazi ngani imizi yabo ziyazi ngani. Ngesikhathi uyongena emanzini umfundisi wakubuza igama wamtshela. Washo konke waze wathi wena uyayikhetha inkosi yasekuphakameni, uyayikhetha inkosi yasebuhleni. Ngalelo langa wawufaka i-track isitembu emzimbeni wakho. Wamukeliswa le ngilosi yafakwa kuwe. Ngakho beyisuka lapha noNkulunkulu eyithuma ziza ngqo kuwena. Noma ngathi usetekisini yagengqika mothe nje weShembe uzosinda wena wedwa kuleyo taxi ngoba unesitembu une-track wena uNkulunkulu uyashesha ukukuzwa. Ingakho bathi uShembe uphendula manje. Hayi ukuthi uyashesha ukuzwa uyaphuza ukuphendula. Well, azifuywa ngoba zithi seyifika iy'ngelosi kuleyo muzi bese inja iyakwazi ukuyibona ingelosi bese iyakhonkotha. Ngesikhathi ikhonkotha ingelosi bese iyaduba. Ekudubeni kwayo bese iyahamba ingabisabuya. Uthola ukuthi kade ilethe isibusiso sokuthi iy'ngane zakho zishade zonke. Uthola ukuthi ilethe isibusiso sokuthi amadodana akho agraduate wonke. Uthola ukuthi ilethe isibusiso sokuthi wena ube nemali bese iyaduba iphindele emuva. Sale wena amateksi akho kade unemali asala wohloke wonke. Isitolo sakho uyadayisa impela kodwa manje kuphela kancane kancane. Kanti umkhokha udala ukuthi ingelosi njalo iyacasuka ifike isho kumnikazi ngale. Uthole futhi ukuthi la ekhaya uyasonta wena kanti la ekhaya kugqitshwa imithi yagqitshwa obaba wakho amabhodlela nazo zonke into oyicabangayo. Uthola ukuthi lo muzi nje ohlambulukile ayingeni kwakungena ingelosi khona. Uthola ukuthi uyasonta wena nabantu baze bayasho ukuthi lona ngoba uyasonta kodwa walokho ehlupheke njalo kanti umuzi nje wakini ohlambulukile wonke. Ngakho-ke uthola ukuthi wena wazi ukuthi obaba bakho benzani. Ngakho-ke iloko nje kuphela.